Ngiyabingelela kuyo yonke nje indawo la kufinyelela khona iphimbo lami. Igama lami uSiphesihle Sibongo kaDlamini. Namhlanje studio sethu sivakashele umfowethu sboniso kaGumede. Indoda esingasayazi esikade sayigcina kodwa ke isihloko esibhesi kusona namhlanje kuyihloko esifutha amalangabi kulezi insuku esishube kakhulu sibhase on inkolo namasiko. La sizamakhono ukuthi sichazele khona umuntu ngenkolo nangamasiko nokwenziwa kwezinto. Kunezinye izinto esisizenze enkolweni si-affect amasiko, kunezinto esisizenze emasikweni si-affect inkolo. So sizama ukubalansisa ngamanye kodwa akangawenzi umsebenzi kamfowethu sboniso Gumede ozowenza kahle umsebenzi wakhe. Mfowethu kaGumede awuhlale phezulu kodaba bese uyabingelela kubabukeli labalaleli bohlelo lwethu buhle TV. Ngenkulu inhlonipho nango kuyithoba ngibingelele ngane yakwethu kuwena njengomethuli weyinhlelo lapha kwi-channel ethandwa nelandelwa ngabantu na kubo bonke abangababukeli nabalaleli kuyo. Ngaphansi ke kwesihloko lesi esithinta indaba yenkolo nesiko, kodwa mhlambe ngokukhethekile endaweni ethinta mhlambe indaba yabalele nendaba le mhlambe yezangoma. Ngomusa ke kaNkulunkulu ngiyacela ukuba uNkulunkulu asinike ukuba uma singena sikhuluma ngalesi sihloko mhlambe asiphe umusa wakhe ukuba singene kuso ngomoya singangeni kuso ngenyama. Lokho kuzokwenza nolalela esekhaya nobuka esekhaya ayizwe lento ngomoya kodwa angayizwa ngenyama. Ngonyaka ka1968 mhlambe ngizoqala lapho bese ngithi ukuhlehla ngoba bengingaqala emumva kodwa ukuze lento indlaleleke kahle ngizocela ukuqala lapho enkonzweni kaJulayi ka1968 la khona inkosi yesibili ebandla lamaNazaretha uLangaphuma Skothe yakhuluma khona phakathi kwabantu. Uma ngabe ikhuluma ngendaba yabantu abalele, ekukhulumeni ke kwenkosi ithi mangicaphuna emazwini ithi abalele obaba noma ogogo noma omkhulu, ithi awukwazi ukuthi wena uthi uzozithandazela noma uthi uzozikhulumela noNkulunkulu. Ithi ubani wena ongazikhulumela noNkulunkulu njengoba ufana nami nje, kusho ke inkosi langa lapho. Ithi kodwa wena ungakwazi ukuthi uthandaze kuye uthi baba nawe ma, ithi uyangibona ngisosizini. Ithi ngoba ubaba noma mama wakho lapho la esekhona angakwazi ukuthi mawuthandaza ngomthandazo ukhuluma kuye ebese uthatha umthandazo wakho ewusondeza kuNkulunkulu. Kwakwamazwi la wenkosi. Noma ke ngingawabeki exactly njengoba enjalo kodwa ngizama ukwenza isithombe kulawo mazwi eyayikhuluma ngayo inkosi. Yasichaza kabanzi ke lapho ukuthi emntwini ophilayo nje enyameni kunzima ukuthi kungakhuluma yena ngqo noNkulunkulu. Ithi ke kodwa angakwazi ukuthi akhulume kubazali bakhe. Mayichaza leyo ndaba ngasekuqaleni kwalokho okukhuluma yazi yathi ungasho wena uthi baba noma ngonile, nina bakwethu ngonile. Lapha yayifundisa mhlambe inkulumo noma ngabe uzocela noma ngabe uzokhuluma uthini kodwa inkulumo eqala ngokungazi ukuthi uyazilahla. Angazi ukuthi kwakudalwa yini khona lokhu ukuthi ma inkosi ikhuluma ifundise lolu limi ebantwini lokuthi ma uzokhuluma uqale uzilahla. Ulimi ke olukhona esikhathini samanje ileli lokuthi mangabe umuntu ekhuluma aqale aziveze engcono. Ikakhulu kwandelo lolimi esikhathini samanje.
Kodwa ke ithi la inkosi mayifundisa abantu ukukhuluma ithi qala uthi nina bakwethu ngonile uzilahle uzendlale kubo ebese wethula ke lokho ofuna ukuthi ukwethula. Ngiqala ke ngale nkulumo yango 1968 July eNkosilanga. Angifuni ukuthi ngikhulume izinto ezikhulunywa ngabantu ukuze lento mhlambe izobe siba iyaxhumeka kahle. Ebese ke ngihlehla ngiya emazwini eNdlamhlathi angonyaka ka 1925 kwakungumhla ka 30 kungoLesine. La khona eyathi mangabe ikhuluma iNdlamhlathi nabantu yase ke ikhuluma lamazwi yathi bantu bami yamukelani umoya wasezulwini. Yathi bantu bami yamukelani umoya kaNkulunkulu lo ngithumile phakathi kwenu. Yamukelani umoya wasezulwini. Yamukelani umoya wombuso kaNkulunkulu. Yini le yayidala ukuba uShembe akhulume ngombuso wasezulwini? Wayesethi ke xwayani umbuso kaSathane. Wayesethi xwayani umoya kaSathane. Yathi umbuso kaSathane nize ningawamukeli. Wathi ke umoya kaSathane nize ningawamukeli. Phakathi ke kwabantu ababekhona ngoba kwakwenzeka ngaleso sikhathi uShembe mayekhuluma abantu bese bebuza mabengezwa kahle. Wayesebuza umunye ukuthi umoya ke kaSathane sizawubona kanjani? Noma umbuso kaSathane sizowubona kanjani? Yayisiphendula ke lapho iNdlamhlathi yathi uSathane usebenza ngabantu njengoba noNkulunkulu esebenza ngabantu. Ithi umbuso kaNkulunkulu wehla ngabantu nomoya wakhe uNkulunkulu awehlise ngaba abantu. Ithi ke kanjalo noSathane usebenza kanjalo. Wayesexwayisa ke ngezinto azikhuluma nje ngazo nje thala liphambi kwabantu wathi lezi ziwumfanekiso wabantu abayizisebenzi zikaSathane. Wayesefunda incwadi kaDeuteronomy uDeuteronomy 18 verse 9 la khona ifundeka khona kanje: lapho sewufikile ezweni oliphiwe uJehova uThixo wakho, ungafundi ukwenza okubi kwalelo zwe, makungafunyanwa phakathi kwenu namunye owenza indodana noma indodakazi yakhe idlule emlilweni, noma obhubhayo, nohlola izikhathi, noyinyanga, nomyengi wezinyoka, nesanusi. Ngicela ukuma lapho. Uma ke ifunda lencwadi ibala ke zonke lezi zinto emva kokukhuluma lamazwi, angizukuyihlaziya incwadi leBhayibheli eyayifunda iNdlamhlathi, kodwa mhlambe ngingayiphinda ongazwanga mhlambe ezwe kahle. Ithi lapho sewufikile ezweni oliphiwe uJehova uThixo wakho, ungafundi ukwenza okubi kwalelo zwe, makungafunyanwa phakathi kwenu namunye owenza indodana noma indodakazi yakhe idlule emlilweni, noma obhubhayo, nohlola izikhathi, noyinyanga, nomyengi wezinyoka, nesanusi.
kwakwamazwi ke lawo endlamhlathi yase-ke ibeluleka abantu ngendaba yembuso le. Ikhuluma ngendaba yombuso wasezulwini kaNkulunkulu nendaba yombuso lo kaSathane, nendaba yomoya lo kaNkulunkulu nendaba yomoya kaSathane. Yayisincenga abantu kodwa bancengela ukuthi mabamukele umoya lo kaNkulunkulu, bamukele umbuso lo wasezulwini, bangamukele umbuso kaSathane. Wayesexwayisa ngalezi zinto ezilapha kule ncwadi ayifunda ke phakathi kwabantu. Uma esikhathini senkosi yesibili ulanga phuma Scott kufika umfundisi omdala ozala umfundisi osanda kuhamba, ubaba umfundisi uMagwaza, ngokuthile okwakumxakile. Ngobude ke bendaba mhlambe ngeke ngingene kuyo, kodwa ngiyala ekutheni uma ngabe ebika enkosini yayisibuza inkosi langa kuye ukuthi ubaba wayekade etheni kini ngendaba yokuthi uma senizahlukanisa nithatha lolu hambo noma ningena kule ndlela le ukuhamba kwalapha ekuphakameni ukuthi kufuna kuba nenzeni. Wabe ke esechaza ke umfundisi ngalokho ubaba mkhulu ayekade kushilo. Uma ngabe echaza ke kulokhu ke uthi ke ubaba mkhulu wayekade ethe abantu mangabe sebethatha isifungo sobuNazaretha sebekhetha lendlela kaNkulunkulu sebezahlukanisela neindlela ebebekade bezihamba. Ithi ma umuntu eseyikhethile wayesezinikela wayeseyabhabhadiswa, ithi kuyofuna kuba ebesenza idili elikhaya, ithi ebesemema bonke abantu laba abakholwayo nabangakholwayo bomndeni nabangasibona bomndeni ukuze azokwenza inkonzo engumahlukana ndlela la izazohlukanisela khona phakathi kwabantu labe bekade phila nabo nabantu ke laba asezongena ekutheni aphile nabo impilo le yasezulwini. Ithi ke mayichaza le ndaba uthi ke wayesethu baba mkhulu liyothi maselenziwe ke idili bese yenziwa ke inkonzo ebese kukhuluma ke laba abangabaNazaretha befakaza phakathi kwabantu bechaza ngobuhle balendlela lo owenzelela idili aseyikhethile. Ithi kuyothi mase befakaze bonke abantu kuyobe sekuphakama yena lo sekhethe lolu hambo ebese echaza lapha phakathi kwabantu ukuthi nina bakwethu sengikhethe lolu hambo mina lokuphila ngalendlela nokuhamba ngalendlela kaNkulunkulu. Wathi ke uyobe sethi uyacela ukuthi kukhona lapha abayikhethayo lendlela yena seyikhethile nabayithandayo nabafunayo ukuthi baphile lempilo azoyiphila yena kusuka manje. Uyacela ukuthi babuyele ngapha bese bakhomba ngasesandleni sokudla. Wayesethi ke uyobe setshena abanye abangafuni nabangafuna ukukhetha noma abangayithandi lendlela ukuthi ababuyele esandleni sobunxele. Kuthiwa ke yayisithi ke indlamhlathi kuyofanele lo ebesesho ukuthi njengoba esezahlukanisa nje sephuma kulabo esengena kubo bonke laba abanye namhlanje useyinikele embusweni kaNkulunkulu usezophila ngalendlela kaNkulunkulu impilo yakhe yonke. Emva kokusho lokhu ke kuthiwa ke yayisithi indlamhlathi ke ngalesikhathi ke kwenzeka lokhu ithi ngokwasezulwini ithi sibe sesakha ugange phakathi kwakho sukhethe lendlela kaNkulunkulu phakathi kwakho nabaphilayo nase behambile emhlabeni abangale kwethuna sikwehlukanisa nabo. Ithi mangabe kuukuthi nakulaba sebengale kuphesha kwethuna kukhona abangavumanga ukukhetha lendlela osuyikhethile ukuthi uzawuhamba ngayo, ithi thina sibe sesakha ugange phakathi kwabo. Ithi sibabuyisele ngapha kwesobunxele uma bengafuni ukungena ngapha kule mpilo osuzoyiphila. Uthi siyabe sesakha udonga phakathi kwakho nabo. Ithi mangabe kuukuthi kukhona
mhlampe abaxebukile empilweni yakho ngokuthi bengafuni ukuthi bazinikele kule mpilo osufuna ukuhamba ngayo. Ithi-ke indlamhlathi siyaye sivusa ingilosi ezongena esikhaleni ivale iy'khala zalabo bantu. Ithi noma ngabe bekuwumama noma ngabe bekuwubaba, ithi siyaye sibe sesivusa ingilosi ezongena bese ivuka ivala isikhala salowo muntu. Angifisi-ke ukuthi ngaphezu kwalokhu ukukhuluma ngingene mhlampe ngamazwi engathi ngizama ukuchaza lokhu kukhuluma kwabantu basezulwini ukuthi mhlampe kwakusho ukuthini. Kodwa mhlampe ngingacela ukuthi ngiyivale le nkulumo ngokuthi ngiphinde ngifunde le ncwadi kaDeuteronomy 18 verse 9. Lapho sewufikile ezweni oliphiwe uJehova uThixo wakho, ungafundi ukwenza okubi kwalelozwe, ungafunywanwa phakathi kwenu namunye owenza indodana noma indodakazi yakhe idlule emlilweni, noma obhulayo, nohlola izikhathi, noyinyanga, nomyengi wezinyoka, nesanusi. Amen. uNkulunkulu omkhulu nomuhle wamaNazaretha uyawubusisa leli lizwi asiphileyo lona. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen.